Ngiyabingelela nonke eNingizimu Afrika, ngiyabingelela ama-population esizwe esikhulu, ngibingelele wonke nje umuntu othanda umculo kaKhuzani. Namhlanje ungumhla ka-14 kuMeyi 2025 uqopheke umlando la khona inkampani enkulu i-Universal ithe yethula nansi imiklomelo eyenziwe imisebenzi yomculo wami emhlabeni wonke jikelele. La kunama-double platinum, la kune-album yashaya i-double platinum, kunengoma eyashaya i-double platinum, kunengoma eshaya ama-gold, ngisho ezintsha eshaya ama-gold. Bakwethu sizwe sakithi, qhubekani nengiseke njengoba nazi nani ukuthi ukuseka mina namhlanje kungenze ngamukela nakho bekuyi-surprise ngoba abangijenanga ukuthi namhlanje ngizoba kanje. That's why ubona ukuthi nami ngimangele namhlanje kumhla ka-14 ngenza ukhohle lolu suku emsebenzini yonke le eniyibonayo. Ngithi isandla sedlula ikhanda, iqhubeke njalo. Njengoba nibona-ke ngixakile kukuningi, ngingaphethe okukodwa, ingoba iy'ngoma zami ngiy'thanda ngobuningi, iy'ngoma zami ngiy'thanda ngokuhlukahlukana, okunye uthanda le, okunye uthanda le, okunye uthanda le. Yingakho namhlanje ngiphethe uma napha kunje. Qhubekani nibambe niye phambili.